Thank you, Holy Spirit. Lift up your right hand and shout, "I'm restored." I'm restored. I'm renewed. I'm renewed. I'm rebuilt. I'm rebuilt. I'm a son of I'm God. a son of God. I am born to I am rule. born to rule. I am a king. I am a king. I refuse to die I before refuse my to die time. before my time. I thank you, Lord. I thank you, Lord, for restoring joy, joy, peace, happiness, happiness in my life. In my life. I thank you, I Lord. thank you, Lord, that you have restored, that you have restored my healing, my healing, my family, my finances, my finances, my business. my business. I thank you, Lord. I thank you, Lord, that you have restored, that you have restored everything, everything that belongs that to belongs me. to I me. shall not die. I shall not die. But I shall live. But I shall live. I shall not die. I shall not die. But I shall live. But I shall live. I shall not die. I shall not die. But I shall But I shall live. Our vision is Completely restoring humanity back to Ziyabuya, kingship. Seyibuyile, work and pray, work and pray. You can take your seat, bazalwane, singahlala phansi. Ubingelelo oseduze kwakho uthi sawubona makhelwane with a smiling face, umxhawule, umbuze impilo ukuthi kunjani emthandazweni. Amen. Hallelujah. Incwadi Jakobe chapter number 1 verse number 6. Incwadi kaJakobe chapter 1 verse 6. We'll read Jacob chapter 1 verse number 6. Makhona ongakwazi ukusifundela angasifundela namhlanje. Amen. All right, let me read. Ngoba engathi akekho ngafunda. But when you ask, you must believe and not doubt, because the one who doubts is like a wave of the sea, blown and tossed by the wind. ElesiZulu. Kepha makacele ngokukholwa engangabazi ngalutho, ngokuba ongabazayo unjengedlange lolwandle eliqhutshwa libhujiswa ngumoya. Another one. Ophethe elinye. I-translation ngifuna le no faith. But let him ask in faith with no doubting, for the one who doubts is like a wave of the sea that is driven and tossed by the wind. Ngicela ungiphindela futhi. But let him ask in faith with no doubting, for the one who doubts is like a wave of the sea that is driven and tossed by the wind. Let him ask by faith. Lo ocelayo makacele ngokukholwa. Somebody shout amen. Lo ocelayo makacele ngani? Ngokukholwa. Ngicela sothinta izinto ezi few, then we pray. The first one, into ethi whosoever osemkhulekweni, ifaith ayehlukani nayo, ukukholwa lo uNkulunkulu esikhuleka kuyena, esithandaza kuyena. But I want ukuba sibuke nje into going deeper in prayer or going deeper with prayer, ukuthi kwesinye isikhathi into efihliwe la isekutheni lozayo kuyena uza kanjani kuNkulunkulu. Lay the message ithi ask boldly, believing without a second thought. People who worry, their prayers are like wind, whipped waves. Ask boldly, believing without a second thought. Labo abathandazayo kusho ukuthi thandaza ngesibindi. Leli the message ethi ke ukholwa ungenawo umcabango wesibili kulokhu kuthandaza okuthandazayo. In other words, pray without any doubt. Amen wena ukuthi engathi usene doubt ke ngihlushwa yiwona. Pray without any doubt. Mthinto seduze ukuthi pray without any doubt. So it is very important ukuthandaza having faith in your prayer. It is very important to pray, but if faith ingasukanga kwi prayer. Ungayi kuyena uNkulunkulu kanti une doubt yokuthi uNkulunkulu will be able to answer your prayers. Ngoba oya kuyena engabaza kuthiwa unjengamandlambi amanzi, unjengama waves, unjengamagagasi. Uwafica namhlanje khona, kusasa wasekho. With mhlawumbe mangithi kusasa ngisho kude kabi. Ungafice khona manje, but mawuflathela amagagasi futhi, uma ubuya futhi again, then you won't find it. So kusho ukuthi ukukholwa kwakhe umuntu, I mean, umuntu othandaza without faith yokukholwa ukuthi lokho akuthandazela kuza kwenzeka without any doubt, engangabazi, unjengomuntu, and I can put it in this way, unjengomntwana wakhe, unjengendlalifa, unjengoNkulunkulu emhlabeni, umuntu obelievayo ukuthi uNkulunkulu, there is nothing impossible engeke akwazi ukuyenza. Somebody shout amen. And then number 2, uma uthandaza, uyabona into umthandazo, ungawuqala umthandazo kanti uyangabaza, 'cause umthandazo wakho will be meaningless, ngeke ube meaningful. Umthandazo wakho kuzoba umthandazo but ongenzi lutho kuNkulunkulu. NoSathane futhi akanyakazi, 'cause uSathane into emnyakazisayo umthandazo womuntu onesibindi nowazi ukuthi lo mthandazo awuthandazayo, nothing, awu amen, engazama ukuvimba. Somebody shout hallelujah. And futhi umuntu owazi ukuthi umthandazo wakhe uphelezelwe into ye-faith yokukholwa ukuthi sekwenzakele ezulwini. Ke uma kudedelwa into ikhulekele, igcwele into imbathiswe ifaith ngesikhathi uyithandazela, uSathane uyahluleka ukuyithinta, futhi uyahluleka uSathane ukuyivimba. Somebody shout, uyahluleka ukuyivimba. Uamen wena mncane. Somebody shout, uyahluleka ukuyivimba. Now uSathane akakwazi ukuvimba into ethandazelwe umuntu ekholwa ukuthi uNkulunkulu engakwazi ukwenza. Then the one who is praying must pray unceasingly, unseasons, I mean unseasons. Mawuya emthandazweni, yazi ukuthi ukuthandaza kwakho futhi kufanele kube kuthandaza ongenazo inkathi, ukuthi uthandaza nini, 'cause uma uneyinkathi sizoba nenkinga ukuthi uthandaza because of, kanti you need to pray even if. Angazi amen ukhona. You don't pray because of, but you pray even if. Kusho ukuthi ngamanye amazwi awuthandazi ngenxa yezinto ezithile that is seasonal. Amen. But when you pray, you must be a person onokukholwa unseasonal. Amen. Somebody shout hallelujah. Ungabi nayo into yokuthi na uthandaza ngoba noma ngalesi sikhathi, uthandaze nanoma ngabe kuthiwa kwenzakalani. In other words, umuntu okholwayo akathandazi ngoba kukhona into ethile. Ngeke ngenza example ngeSunday esitenga kwaDukuza, ngathi uma sometimes kukhona umuntu, let me say parent, ithi enganeni, "Ngicela ungiphuthumele endaweni ethile, ungakhohlwa ngino ice cream osefrijini, and lo ice cream osefrijini, ngiphuthumele endaweni ethile." Angeke uthole ungakabuyi endaweni ethile, uzowuthola sewubuya endaweni ethile. Ingane izohamba ixoxela abantu ithi sengino ice cream, ayisho ukuthi ngisazoba nawo, because of isethembiso somzali ukuthi lo ice cream osefrijini owakho. Then mayihamba, ayihambi isenento yokuthi ngiza, ithi ngina, ngino. Why ithi ngino? Isizathu esenza ukuthi ithi ngino ice cream, ibelieve into eshiwo umama noma into eshiwo ubaba, wathi gijima, mawubuya nje lo ice cream wakho. Ihamba ixoxela bonke abantu, ingasho ukuthi ngizoba no ice cream. Ihamba baxoxe ethi ngino ice cream, kodwa ingawunceli, ingawuphethe ngesandla futhi ngiphinde futhi ingawunceli. Mtshela sethu singawunceli, kodwa ixoxela abantu ukuthi ngino ice cream, abantu bengawuboni u-ice cream. That is the life of a believer. Ikholwa yikholwa elithatha isethembiso eBhayibhelini esethenjiswe uNkulunkulu kuye, bese thandaza as if lento usenayo. Kodwa engenayo ngenxa yokukholwa isethembiso asinikeze uNkulunkulu. Asiye emthandazweni ngenxa yezinto ezithile, siye emthandazweni ngokwesethembiso. Aningizwa bazalwane, siye emthandazweni ngenxa yani? Yezinto. Mtshele sethuze ngenxa yezinto, mtshele ngenxa yezinto. Talk to your neighbor, uthi ngenxa yezinto eziyisethembiso esethenjiswe ngazo uNkulunkulu. Awu, nikhuluma kancane nje. Siye emthandazweni, masithandaza sinento yokuquota a clause ethile, into ethi wena uNkulunkulu uthe ezwini lakho. That is why a prayer yet is not enough if you fail to quote, but iprayer yakho kufanele kube iprayer ehambisana nokuquota isethembiso. Awusabara, shout hallelujah, because if uhlangana nengane itshela umzali, "Ngiphuthumela endaweni ethile," ngeke uthole lo ice cream ungabuyanga endaweni ethile. Then bese ihamba ithi, "Ngino ice cream." Mawungayibuza ukuthi uphi, ngoba uphethe esandleni, izothi umama uthe loya ice cream osefrijini owami, awuzukuthintwa umuntu kuze kubuye mina. Ngamanye amazwi, isine faith yokuthi ayikakawudli, kodwa yona ibonisa udla, and futhi sixoxela abantu nga-ice cream kodwa engakawubambi ngesandla. Awu, ngathi ngibeke ngento e-right nje. Cela umtshelo sethu ukuthi makhelwane, impilo yakhe injalo. Even when you go to prayer, uthandaza ngokwesethembiso, ukholwa, ngoba if you don't believe whatever that you are praying, ufana umuntu odlalayo. But if you believe in your prayers, wamukeliswa ungakayiphathi into esandleni. And now you need to act, oh, amen, according to the promises of the Lord. And ukuacta kwakho ezethembisweni is to say izethembiso uNkulunkulu azishilo kuwena, uzisho njengezethembiso esezenzakele, because you believe. Umntwana uyabelieve kumzali, nawe you believe to your God as your parent, as your father. When I walk out here, kukhona izwe engithe ngihlangana nalo, uMoya Ingcwele wakhuluma kumina wathi, "Already you have this." I will go in my spirit being full of what the Holy Spirit has said, and mangihlangana nabantu bese ngibatshela ukuthi ngiyimillionaire. Bethi abantu, "How come that you can call yourself a millionaire kodwa uhamba ngetekisi?" Bese ngithi angikhulumi ngokwesituation yamanje, kodwa ngikhuluma ngokwesethembiso uNkulunkulu anginikeze sona through the Holy Spirit. And njengoba ngethemba lento ayishilo uNkulunkulu, ngiyabelieve ukuthi senginayo, ukuthi wena uhlangana nami angibonakali njengemillionaire, ukuthi uhlangana nami anguphethe ice cream, kodwa ngino ice cream enguthenjisiwe. Wonke umuntu othandaza akathandaza ngoba sekubambile, but wonke umuntu othandaza uthandaza eyikholwa into ayithandazelayo, ekholwa ukuthi useyamukele kodwa engakayamukeli. Into eyenza sahluke nabanye abantu ukuthi thina lokhu kukholwa kwethu kusenza sikholwe izinto ezingabonakali, kodwa sihambe kuzo singakafiki kuzona. Andingayiphinda futhi leyo. Lokhu kukholwa kwethu kwehluswa ukuthi sikholwa izinto ezingabonakali, kodwa sikholwe as if sezikhona, futhi sihambe kuzo, singagcini ngohamba kuzona, but siconfess lezo zinto esiyikholwayo. Sengathi ungamtshela seduze, "Don't doubt." Makhelwane, khuluma noseduze uthi, "Don't doubt." Mtshela seduze uthi, "Ungangabazi lento oyithandazelayo, ungayingabazi. Izulu likhona ukukunikeza yona injengoba injalo." Come on, somebody shout hallelujah. Mtshela seduze uthi, "Ungangabazi makhelwane, izulu likhona ukukunikeza lento oyithandazelayo." Somebody shout hallelujah. Oyithandazelayo. Mawusala emthandazweni, make sure in your life, noma ngabe usekhoneni lakho, usekhaya, but mawuke wavula umlomo wathandaza, don't doubt. In whatever that you are praying for. Awu amen wena mncane kodwa. Then chapter number 5 verse number 7. I mean verse 17. Incwadi yabaseThesalonika chapter 5 verse 17. Yebo. Funda. Oh God. Verse number 17. Yebo. Leli engiliphethe lithi pray all the time. First abokuqala chapter 5 verse 17. Pray all the time. Then ke leli likwenza ukuthi uunderstand ukuthi awuthandazi ngoba but uthandaza noma. Awangazi amen ukhona. Awuthandazi ngoba but uthandaza noma. Somebody shout hallelujah. Amen angazi ukhona yini bazalwane. Ngifuna siye emthandazweni khona maduze because I want us to have more time in prayer today. Praise the name of Jesus Christ. Incwadi yamahubo. Psalms chapter number 19 verse number 4. Chapter 19 verse number 4. Kusho ukuthi akufunde mina nje namhlanje. Hallelujah. I mean verse 14, I'm sorry. Yes. Seliphelile. These are the words in my mouth. These are what I chew on and pray. I chew on and pray. Accept them when I place them on the morning altar. Oh God, my altar rock, God, priest of my altar. Yabona ke ngithe pray all times. Then sometimes when you pray again, uDavid lamazwi la awashoyo is when he used the prayers of the past. When you go back and take the prayers that you have done, ubese uwabuyisa uthi Jehova lamazwi engawathandazela ngakakureceive manje. But I always chew. Awu amen. Ngibusy ngiyawahlafuna. Ngihlafuna amazwi omthandazo wami. Oh come on abekho abantu. The message isho njalo. Ithi ngihlafuna amazwi omlomo wami. Uthi ke these are what I chew on and pray. Ngiyawahlafuna ngithandaza. Uthi accept them as I place them on the morning altar. If you pray all time, it is when you, one, you believe. Somebody shout, I believe. You don't doubt. And then number two, you pray all seasons. Number three, you use the prayers of the past. Uzowabeka kwi-altar. Oh, somebody shout amen. Ukuthi Jehovah, I'm taking amazwi omthandazo akwi-altar lami kudala ngithandaza. Angakayeki uNkulunkulu namanje ngokwesiZulu besizothi ngisazindla ngawo. Bese ke ngokwesiZulu maybe belizothi angigcini ngokuzindla ngawo. But ngiyawathatha lamazwi ngizowaplace ngizowabeka kwi-altar lami lasekuseni. Lomkhuleko. Uthi ke with the message, this is a morning altar. Uthi, oh God, my altar rock, God, priest of my altar. Uthi ngithatha amazwi past ngizowabeka kule altar because you are my rock. You are my morning altar. Oh, somebody shout hallelujah. When I open my mouth, when I say something to you, God, I make sure ukuthi angikhohlwa nayimithandazo engiyenze before. Imithandazo engiyenze before ngizindla ngayo up until iziyenzeke. Oh, come on, somebody shout hallelujah. I don't doubt, I don't quit. Somebody shout hallelujah. I don't quit. That is what Wana I used to quote. That is what Wana was doing. The time she was praying, wathandaza wazi wathi uNkulunkulu noma ngathiwa akangizwanga, but ngizolokhu ngithathile umthandazo wakuthanga, umthandazo wangaleliya langa, ngiwubuyisa, ngiwuletha la kwi-altar lami lasekuseni. You are my rock, you are my priest of my altar. I believe in you. You are my God. Nothing else that I can bow to except you. Oh, somebody shout hallelujah. Cela umthinto oseduze ukuthi, makhelwane, he is my rock, he is my morning altar, and I take all my prayers, ngizowabeka kwi-altar lomkhuleko wami. In other words, you don't pray and then you forget, but you pray and you keep on echoing what you have said yesterday. Echoing is when you repeat something up until that thing increases. Oh, angazi amen ukhona. You repeat one thing many times up until that thing increases. In other words, uphinda-phinda into eyodwa. Leyo nto eyodwa iphinda-phinda ize yande. Oh, amen emncane la ekhaya. Sengathi ungamthinta oseduze ukuthi uphinda-phinda into eyodwa, uphinda-phinda into eyodwa. Sometimes in prayer, yabona umuntu odoubtayo akayiphinda-phinda into eyodwa. But umuntu ongadoubt umuntu othi noma ehamba ethi, "I am this," but engakabi yiyo. While ungakabi yona, but in prayer ube nayo into ukuthi uNkulunkulu usekwenzile. uNkulunkulu usenze njani? Usekwenze. Mtshela sethu usekwenzile. And after you take the prayers of your past and put it in your altar or morning altar, oh, somebody shout hallelujah. You must do this. You must do this. Don't question God. Come on, bazalwane. Don't question God. Cela umthetho sethu uthi ungambuzi imibuzo. Don't question him. But just do what he says. Yonke into ayishoyo yenze, ungamquestion. In other words, emthandazweni ayikho into yokumquestiona. But emthandazweni wenze njani? Uyenza. Awu amen, angazi amen ukhona yini. Uyenza. Angazi amen ukhona yini, uyenza. Mtshela sethu emthandazweni uyenza. Emkhulekweni uyenza, kodwa bekho abantu emkhulekweni uyenza. Mtshela sethu usemkhulekweni uyenza. Somebody shout hallelujah. That is what we call going deeper in prayer. Yeah, you see, there are dimensions. Those dimensions you have to fit in. The first one is when you pray without doubt. And then the second one is when you pray without ceasing. And the third one is when you pray using your past prayers, taking them into your altar, not forgetting what God has promised you. Mthinto sethu uthi makhe ungakhohlwa into akuthembise yona. Because ezenza izinto is when you forget ukuthi ukuthembiseni. But you keep on praying to him. Oh God, amen emncane la ekhaya. Amen emncane la ekhaya. Somebody shout hallelujah. Into eyalahlekela umfana, niyambona umfana lona omncane, the younger boy. Unga understand ukuthi ifa elakhe noma ubaba esaphila. Wayesecela ehamba nalo yohlaphaza ngenxa yokuthi wayecabanga ukuthi ubaba uyambambezela. Not knowing ukuthi ubukhona bakhe ubaba yena usene provision futhi nefa likhona. And futhi not knowing ukuthi noma ifa likhona futhi liyanda, ligenerate ubaba. Uma elithatha liyaminuseka. Kodwa maye egcina likubaba liya multiply. Ukhona umuntu ongizwayo kulento engishoyo. Umfana wadisturbwa ukuthi usekhaya, wacabanga ngazuthi kunenkinga ekhona. Wathatha ifa wabaleka nalo. Not knowing ukuthi ngesikhathi eseduze kababa ifa belenze njani, belimultiplyeka. Kodwa the day decide ukulithatha ehamba nalo, ilelo langa kwaminuseka yonke into aphuma nayo. Okusho ukuthi yena into dangerous is when you don't believe in that God. Let me just tell you. Uma ungakholelwa kulo nkulunkulu khona izinto ezimayinazekayo, but mawukholwa kuye emthandazweni with your whole hearted, mawukholwa ngenhliziyo yakho, kukhona izinto ezimultiplyayo. If you don't believe, I can take you back again. UMefiboshethi wafike unyonga, wathi mayibekwe etafuleni elikaDavide, still wayesewunyonga. Wathi mayihlala etafuleni kwafakwa indwangu emhlophe, kodwa akazange ahilishwe, akazange kuze kuhilishwe unyonga lwakhe. Waba nonyonga esetafuleni, wahlala epalace esetafuleni, but warestora yonke into ayikade nayo. Ngesikhathi kurestora lento anayo, yayirestora because usepalace and akanikezwanga esandleni, but watshethi konke ne-interest kubuyile. And ngesikhathi engaphakathi akaze ekuthathe kubambe ngesandla, but kwanikezwa knowledge yokuthi yonke into yababa wakhe ibuye kuwena, neyakho ne-interest ibuye kuwena. Amen. La ekhaya uyashoda, but akazange, mtshela sethu ukuthi akazange, mtshela sethu ukuthi akazange aphulukiswe ebunyongeni bakhe. Wafika epalace, wafita in and impahla yakhe was increasing each and every day, nefa lakhe was increasing. And iBhayibheli lithi ngesikhathi esepalace wayehleli kahle, kodwa there come a day la khona kuba khona umuntu onomona uziba ukuthi engathithi liya increase ifa lakhe. And then ngesikhathi kufuneka kuhlangatshezwe inkosi, nakhumbula, kufuneka kuhlangabezwe inkosi uDavid ebuye empini, akayanga uMephibosheth ngoba engaboshelwa ngehashe futhi engagitshezwanga embongolweni, ngenxa ukuthi vele lokhu afike epalace uyinyongo. And kuthiwa ulokhuzana ulo uziba wathi, "Wena uzawubophela imbongolo," wathi futhi uzoyikhweza ehashini. Kwasho ukuthi inhliziyo yakhe ilangazelela ukubona inkosi ibuyile, seyibuye empini. Lokhuzana Mephibosheth kwathi noma elunyongo enjalo, wahusha phansi ngeenyawo zakhe, wagijima phansi ngesilevu sakhe. Kuthiwa waze wafika kuDavide isilevu sakhe singawashwanga, intshebe yakhe ingawashiwe, igcwele intshani, nezingubo zakhe zigcwele iy'ntuli nayo yonke into, bayohusha phansi. Kuthiwa mayifika ngaliyana uZiba before uMephibosheth afike, wathi uthe ngeke akuhlangabeze inkosi uDavid ngoba wena uthe abekho abantu la ekhaya, ngoba wena Nkosi uDavide wamvumela wabuya kodwa wangamnikeza ifa lakhe, akaze alibone ifa lakhe. So uthe angeke akuhlangabeze namhlanje. Into ezokwenza ukuthi angakuhlangabezi ukuthi wena uyoze umnikeze ifa lakhe nelikababa wakhe libuyele esandleni sakhe. uDavid wacasulwa imessage eqhamuka kuMephibosheth, wathi, "Ziba, hamba, hamba othatha yonke into anayo, ungashina kodwa okonke kaMephibosheth." Engashongo uMephibosheth, umethu useyongena emzini, nangu uMephibosheth uqhamuka kawashile, islevu sigcwele utshani ney'ntuli, ney'ngubo igcwele yonke into. Uyabuza uDavid ukuthi, "Kanjani wena uzongihlangabeza kanti imessage ithe wena ngeke uze ungihlangabeze ngoba ufuna ifa lakho?" Wathi, "Ngiyazi uZiba ukuthi uhambile wahleba ngami, wakhuluma okungesikhona kumina ngami enkosini." Wayesethi, "Kanjani?" Wathi, "Hayi, njengoba inkosi yazi ukuthi ngafika la epalace ngiyiunyonga, angikwazi ukuyigibeza embongolweni, angikwazi ukuyibophela imbongolo, but ushilo namhlanje uZiba wathi ngiyakuyigibeza imbongolo, ngiyibophele imbongolo, ngiyakwenza yonke into, kodwa azi kahle ukuthi ngeke ngikwazi ukukwenza." uDavide wayesethola another side of the story. Mayithola another side of the story, wayesethi uDavide, "No, it's fine, kulungile. Ngicela ungenzele ifavor, ngicela ukuthi niziba ngoba ufike kuqala wakhuluma kanje, ngathi thatha konke, ungasathathi kokuhlukaniselanani manje ifa likabani, lika Mephibosheth. UZiba kanafa, kodwa ngenxa yamanga uyothatha ifa lomuntu, amqambela amanga." And mase kuthola ukuthi no, ubesezwa iside elilodwa uDavid, uma esezwa another side useyabona ukuthi angihlulelanga kahle ekuqaleni. Usethi, "Ake ngiphinde futhi ngehlulele manje." Uma esehlule ethi, "Hlukaniselani ifa." I like impendulo kaZiba, I mean kaMephibosheth. Uthi, "No, njengoba eqambile amanga, anginankinga mina yokuthi uqamba amanga. Akathathe yonke into lekade usumnikeze yona, singahlukaniselani phakathi. Akathathe lonke ifa, I don't care about it, ngenxa yokuthi inhliziyo yakhe. But nansi into, wena nkosi mawubuye ngokuthula, amehla amabona wena, kwanele." David ma ezwa lokho, kuthiwa wakhala inyembezi, ekhaliswa uMephibosheth. Uyazi uMephibosheth mayithi amehla mayibone wena kwanele, uthi nefa leli nakuba likhona, ngiya understand. Ukuthi ligeneratewa ubukhona bakho. Uma wena ungekho, ngamanye amazwi kwalento ayikho. Noma uzibe ngayithatha, kodwa mayingasuka kwipresence yakho, lelifa lizawushabalala. Into ekwazi ukugenerate ukuthi do you dwell, uyahlala nezethembisweni zakhe, and then mawusufike wahlala kuzona, uNkulunkulu will increase you more than whatever that you can imagine. We are praying now. Don't doubt, pray without ceasing. And then number 3, yenze njani? Come on, bazalwane. Number 3, when you pray, you can bring your altar prayers, your past prayers to your altar, morning altar. And then number 2, number 4, 5, don't question God, but just do what God says. I'm done. Don't question God, but just do what God has said. Kwesinye isikhathi ke maye kakhuluma, ukhuluma emthandazweni, akhuluma into engayakhi sense. But wena musu ngumquestion, yenze njengokusho kwakhe. Singama ngenyawo zethu namhlanje. Pray without ceasing. Pray without ceasing. Pray even if not because of, but pray without ceasing. Let us lift up our hands. Izandla zethu.